Namhlanje ekuseni kuphoqeke ukuthi abantu bazame ezinye izindlela zokufinyelela lapho beya khona, njengoba abamatekisi eKapa abangaphansi kwenhlangano iKhathা bebeke amakhumbi abo bethi angeke besebenze ngoba bekhala ngokuphepha. Lokhu kulandela isigameko sangoLwesihlanu lapho amakhumbi ayisishagalolunye angaphansi kwalenhlangano ashiswa anqonqa esikhumulweni samatekisi eNyanga. Abamakhumbi bathi lo mbhikisho wanamhlanje ngowokuvikela abashayeli kanye nabagibeli. There's a torching on and a banning of the quantums plus or minus 18 last year. Like now, the same problem happens again, or reoccurrence of the same problem. Abenhlangano iKhathá bathi bayamazi lo muntu obafaka umunwe esweni. The people they talk that this person is doing A, B, and C and D at this point in time. So that is why now they believe Qatar and the seawater, Nyanga seawater route believes that it's a high time to go to the police with public. He said, as the Nyanga seawater, this gentleman need to be arrested. Owengamele ezokuthutha esifundazweni iWestern Cape uthi umnyango wakhe usuyifakele izibuko eyongaboni ngasolinye kwezinhlangano zamatekisi eKapa, ikakhulukazi le ebandakanya izinhlangano ezisebenza esikhumulweni saseNyanga. So luxanduva lwethu thina ke singumobility sithi siwater khawuze ungaphambili uzosixelela kanye kutheni soloko igama lakho lihamba phambili kwinto enzeka eNyanga taxi rank. Uhlu lwezikhalo zalenhlangano yamakhumbi lwemukelwe amaphoyisa, kanti emva kokuba elicikicile anxuse ukuba kube khona ukusebenzisana phakathi kwawo kanye nabalemboni. Siyayicela lo ntsebenziswano kuni. Asifumenanga nesinye istatement kweza taxi besisanda kutsha recently. Asifumena ityala eliphoyo livulwe sithi. Amaphoyisa anikwe izinsuku eziyisikhombisa ukuba aphendule. Isigameko sokushiswa kwamatekisi ngoLwesihlanu siza nje iziphathimandla zaseKapa zisazama ukulwa nodlame olukhungethe imboni yamatekisi. Kanti-ke inhlangano iKhathá isinxuse ukuba kwengezwe abaqaphi kuphinde kufakwe amakhamera azoqapha konke okwenzekayo ezikhumulweni zamatekisi eKapa.